Engabe umuntu uzazithola yini lezi nkomo? Njengoba ney'nkomo sezivale kanje Nkosi yami. Kodwa sengihambile awubheke nje. Eyi. Ukube bengazi ukuthi ngizohlangana nale mfene engabe ngiliphathile ikheba lami lomkhonto. Ya wena Unani kumina wena maninaphungane? into engiyifuna kakhulu ingane zami kanye nonkosikazi wami. Usho lo olapha kwami olala la esifubeni sami othi mina hayi uyadlala wena. Wena ndifuna ungitshela yona ukuthi ubuqili bakho nobucwebe nakho konke lokho nakho ikona okungenza ukuthi unqobe lo mzukuliswano wamadoda. Konje uthembeni wemaninaphungana. Uma ungakunikweke nje ithuba lokuthi uyikhulumele naye. Konje vele akafune lutho ezomhlanganisa nawe. Ayihlambi ngakumisa kanti. Ngelusa mina. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyangizwa? Uthi welusa. Konje vele namanje usasebenza wona lo msebenzi wokuthi weluse zonke inkomo zabanomzane la endaweni. Wahlula naye leyodwa owawukade uyilotshelelwe uyihlo naye ihluphekela. Ngizokubulala yes. Ngizokubulala yes. Ngizokubulala.